Thank you, Jesus. Bayabonga. Wena Baba. Good morning, Sanderson. Good morning. Good Endodana morning. Good morning. Good morning. futhi. Nawe moya. Good morning. Good morning. We had a midnight prayer. Kusiyam saqeda ngo-3. Siqede ngo-3. 2:30. Siqede ngo-2. We had a midnight prayer. Saqeda ngo-2. And ngiyazela. I'm here because ngithembisile ukuthi ngo-6 ngizobe ngila. So I might as well just start praying. Because khona lapho engiyakhona ngo-7. Father, in the name of Jesus, ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, size kuwe Jehovah Jireh egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. As we begin this day, Almighty God, sicela ukuqala nawe Jehovah Jireh egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi akekho omunye uNkulunkulu Jehovah nisi ngaphandle kwakho. Wena uNkulunkulu wethu, wena ungubaba wethu, wena unguJehova wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba sizothi uNkulunkulu oyingcwele, khulula izinto zethu, sikhulule uNkulunkulu oyingcwele ogibeni lomcuphi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi Baba, open those doors, Almighty God, in our lives uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi uNkulunkulu oyingcwele, mkhulu ongakithi kunowasezweni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele sizohlangana uNkulunkulu nomusa, sizokhuleka kuwe ngoba wena unguNkulunkulu wethu, wena unguJehova wethu, wena uyithemba lethu, wena uyinqaba yethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi no weapon formed against us shall prosper in the name of Jesus ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mangabe kuwukuthi uSathane kukhona uNkulunkulu oyingcwele ama-agents akhe awathumelile ukuthi azophazamisa iy'mpilo zabantwana bakho, ngicela ukuthi abuyele emuva nereport ukuthi laba bantu they are praying in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu oyingcwele, lithi izwi lakho men out to pray ngaso sonke isikhathi. Nkulunkulu oyingcwele, ingakho uNkulunkulu nomusa we were praying in the midnight hour. Namanje sisathandaza uNkulunkulu oyingcwele kuwena ngoba sinalo elinye ithemba, asinawo amanye ama-weapons, Almighty God. Our weapons Nkulunkulu oyingcwele is prayer. Nkulunkulu nomusa, our weapon Jehovah Jireh is prayer. Nkulunkulu oyingcwele, noma ngathiwa uNkulunkulu nomusa uSathane usihlasela ngani Nkulunkulu oyingcwele, kodwa our weapons Nkulunkulu oyingcwele is prayer. Nkulunkulu nomusa, Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu nomusa nothando. uPaul noSilas mdala wey'nsuku bafakwe entilongweni ngenxa yokushumayela ivangeli Nkulunkulu nomusa, kodwa Nkulunkulu oyingcwele wabonakala. Kuthiwa Nkulunkulu nomusa kwaba khona i-earthquake eyanyakazisa izisekelo zetilongo mdala wey'nsuku. Maqedane kwavuleka Nkulunkulu oyingcwele amasango etilongo. Nkulunkulu nomusa nothando ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sizosho njalo ekuseni, sizothi uNkulunkulu oyingcwele, yenze njalo uNkulunkulu oyingcwele kwesethu isimo. Yenza njengalokhu wenza kuPaul noSilas, Almighty God. Usikhulule uNkulunkulu oyingcwele lapho uSathane uNkulunkulu nomusa ebophe khona. uNkulunkulu nomusa, inkululeko yethu uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu. We pray for peace uNkulunkulu nomusa kulela khaya, nalela khaya, nalela khaya, nalela khaya. We pray uNkulunkulu oyingcwele in the name of Jesus. Abantwana bakho benza umatric uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi uNkulunkulu oyingcwele in the mighty name of Jesus. We pray for abantwana bakho benza umatric uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uNkulunkulu nomusa uyalingelosi ukuthi zibabambe ngesandla uNkulunkulu oyingcwele. Whatever uNkulunkulu nomusa engakhozi destruction kubo, in the mighty name of Jesus it shall find them, Lord. Bekhuleka uNkulunkulu oyingcwele, be covered uNkulunkulu nomusa with the blood of Jesus, be covered uNkulunkulu oyingcwele with your consuming fire uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. No weapon formed against abantwana
abantwana shall prosper in the mighty name of Jesus. No weapon formed against our families, nkulunkulu engcwele, of each and every person okulo life, nkulunkulu engcwele, shall prosper in the name of Jesus. Nkulunkulu onomusa, nkulunkulu engcwele, wena wedwa nkulunkulu ungunkulunkulu othembekile, ungunkulunkulu ophilayo, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. No weapon formed against us shall prosper in the name of Jesus. Nkulunkulu engcwele, nkulunkulu onomusa, wonke ama-agent mdala wey'nsuku that are deployed mdala wey'nsuku of the enemy, Lord, they shall not see them, they shall not hide them, nkulunkulu engcwele. Kuwona wonke ama-agents nkulunkulu nomusa athunyeliwe ukuthi nkulunkulu engcwele azomonitha impilo yabo, azomonitha progress yabo mdala wey'nsuku. Hide them nkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena ungunkulunkulu, wena wedwa ohlalayo endumisweni. Lisho njalo nkulunkulu engcwele, izwi lakho lithi nkulunkulu nomusa nothando, wena unathi nkulunkulu engcwele. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angesabi okubi ngoba wena unami nkulunkulu engcwele. I pray, Lord, for each and every person okulo life, Almighty God, nalabo kade beku life nathi ebusuku nkulunkulu engcwele, that nkulunkulu nomusa, they shall see your glory in their lives in the name of Jesus. They shall see your power, they shall see your power nkulunkulu engcwele in their lives nkulunkulu nomusa. They shall testify nkulunkulu nomusa of your goodness, of your mercy nkulunkulu engcwele, of ama miracles ozowenza empilweni zabo ezobakhulula nkulunkulu engcwele. We pray, Almighty God, ukuthi nkulunkulu engcwele ukhulule ama blessings abo, ukhulule progress yabo, ukhulule whatever it is okusenhlizweni yabo nkulunkulu engcwele abakufisayo mdala wey'nsuku. Khona abantwana bakho nkulunkulu engcwele who are in deep pain nkulunkulu nomusa. We pray nkulunkulu engcwele that you heal them, Lord, from their pain in the mighty name of Jesus. We pray nkulunkulu engcwele that you heal them, Jesus, from their pain nkulunkulu nomusa. Kunabantwana bakho who are disappointed, Lord, abantu ababathembile nkulunkulu engcwele. We say, Lord Jesus, in the mighty name of Jesus, we pray nkulunkulu nomusa that you give the ukuthi ubaduduze nkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu. Ngoba nkulunkulu nomusa, wena ungunkulunkulu ongasoze wasijikela nkulunkulu engcwele, ungunkulunkulu ongasoze waguquka nkulunkulu engcwele. Uthando lwakho nkulunkulu nomusa ngathi liyamangalisa nkulunkulu engcwele. You love us nkulunkulu nomusa ngathi liyamangalisa nkulunkulu engcwele. You love us, Almighty God. We have and we seen a show nkulunkulu nomusa ukuthi ubaba wethu uyathanda, unkulunkulu wethu uyathanda ngoba lithi izwi lakho unkulunkulu uwuthando Jehovah Jireh ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Surround us with your love, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu engcwele, la sibona ngazi ukuthi umkhuleko wethu uphelele endleleni engathi unkulunkulu akawuzi umthandazo wethu, engathi akusathandazeki nkulunkulu engcwele. Father, we pray, Almighty God, in the mighty name of Jesus, that you give us strength nkulunkulu nomusa. Unike Baba, we pray for light nkulunkulu engcwele empilweni zabantwana bakho asebelahlekelwe yithemba mdala wethu, betha kwenzeki lutho empilweni zabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray nkulunkulu engcwele ukuthi uzibonakalise ukuthi wena ungunkulunkulu. Oh, you are the author of life nkulunkulu engcwele. Wena uyazazi inhlelo nazo ngabo nkulunkulu nomusa, inhlelo nazo nkulunkulu engcwele. They are mighty nkulunkulu engcwele, they are mighty Jehovah Jireh. Inhlelo nazo ngeimpilo zabo, they are mighty nkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu engcwele, akekho umuntu ozongena kulo life nkulunkulu engcwele aphume safana. In the mighty name of Jesus, we pray nkulunkulu engcwele that nkulunkulu engcwele kubonakala amandla kaNkulunkulu esihamba naye ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Makubonakala amandla Jehovah Jireh ukuthi uNkulunkulu esihamba naye uNkulunkulu ophilayo mdala wey'nsuku. Nkulunkulu engcwele, nkulunkulu nomusa nothando. uDavide wayebhekene noGoliathi, uGoliathi wayephethe lonke uhlobo lwey'khali, kodwa uDavide nkulunkulu engcwele wayethembe wena. uDavide wayemncane, uGoliathi wayeyigiant nkulunkulu engcwele, but spiritually, Lord, we know nkulunkulu engcwele ukuthi uDavide was superior kunoGoliathi nkulunkulu engcwele, ngoba nkulunkulu nomusa wayehamba noNkulunkulu. Ithemba lakhe lalikuJehova, ithemba lakhe lalinguJehova. Almighty God, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, namhlanje kuseni nkulunkulu engcwele, bonke oGoliathi mdala wey'nsuku abasivukelile empilweni zethu, ebekade sibathemba, ebekade sibathanda, kodwa baphenduka izitha ey'mpilweni zethu nkulunkulu engcwele. We pray, Almighty God, ukuthi namhlanje mdala wey'nsuku ngegama lika Jesu, we come against them, Lord, we destroy them with the mighty name of Jesus. Nkulunkulu engcwele, Jezebel mdala wey'nsuku
ey'nsuku abekade bebulala abaprofethi uNkulunkulu oyingcwele ebekade banamandla uNkulunkulu onomusa namhlanje uNkulunkulu oyingcwele we come against the spirit of Jezebel uNkulunkulu onomusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha whatever it is uNkulunkulu oyingcwele evela as impi ey'mpilweni zethu baba kuthiwa uNkulunkulu oyingcwele ithi izwi lakho mdala wey'nsuku isizwe sakaJehoshafati uNkulunkulu oyingcwele sasizohlaselwa izizwe ezimbili mdala wey'nsuku kuthiwa sasizobahlasela but zalwa zodwa zabulalana zodwa uNkulunkulu oyingcwele we pray Almighty God ukuthi abahlangene ngegama labantwana bakho abakulo life Almighty God abahlangene ngamagama abo mdala wey'nsuku they shall come against each other uNkulunkulu oyingcwele kuthiwa they will come in one direction but they will go in 7 different directions right now in the mighty name of Jesus we pray for your word to manifest in their life Lord in the mighty name of Jesus we pray uNkulunkulu oyingcwele for your word uNkulunkulu onomusa to manifest uNkulunkulu onomusa in their lives uNkulunkulu oyingcwele each and every person okulo life Almighty God shall have a testimony uNkulunkulu onomusa nothando ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha khona bekade bekulo life ebusuku uNkulunkulu oyingcwele as we were praying uNkulunkulu onomusa in the midnight hour sikubiza sithi uNkulunkulu wethu sithi Jehova wethu sikhala kuwe ngoba sinalo elinye ithemba uNkulunkulu oyingcwele abantu bathembele kuyinyanga abantu bathembele kubathandazi kodwa thina sithembe wena Jehova Jireh kodwa thina sithembe wena uNkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha zibonakalise Jehova Jireh zibonakalise Jehova Nisi uNkulunkulu oyingcwele ngiyakhumbula ukuthi kunesikhathi la uNkulunkulu uElijah ebiza abantwana baka-Israyeli wathi mbizeni uBhali uNkulunkulu wenu ukuthi azozibonakalisa nami ngizobiza owami uNkulunkulu ukuthi azozibonakalisa kuthiwa bambiza uBhali ubusuku bonke nemini yonke kodwa uBhali akazange azakwazi ukuvuthisa iy'nkuni uNkulunkulu oyingcwele kodwa uElijah wathi mangabe biza uNkulunkulu ka-Abrahamu wathi mangabe biza uNkulunkulu ophilayo mdala wey'nsuku wakwazi ukwehlisa umlilo wavuthisa iy'nkuni ezazithelwe ngisho nangamanzi uNkulunkulu oyingcwele Father we say Almighty God show off your power mdala wey'nsuku ey'mpilweni zabantwana bakho abakulo life Almighty God kunabantu uNkulunkulu oyingcwele abangasabazi ubuthongo uNkulunkulu onomusa ngenxa yobuhlungu ey'nhliziyweni zabo uNkulunkulu oyingcwele bayakhala day and night mdala wey'nsuku we pray Almighty God ukuthi uNkulunkulu oyingcwele ungenelele kuleso simo uNkulunkulu onomusa nothando egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sithi ngenelela Jehova Nisi sithi ngenelela Jehova yawe kuleso simo uNkulunkulu oyingcwele uyazazi uNkulunkulu onomusa iy'nkinga uNkulunkulu oyingcwele abahlangana noma babhekene naso uNkulunkulu onomusa nothando Baba we pray Almighty God ekuseni sizothi uNkulunkulu wethu sizothi asinalo elinye ithemba Jehova Jireh kephi ithemba lethu lukuwe ithemba lethu lunguwe wena uNkulunkulu wethu wena ungubaba wethu Jehova Jireh ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu oyingcwele uNkulunkulu onomusa nothando we pray Almighty God that you give us uNkulunkulu oyingcwele i-mentality ye-victory Lord noma singena empini sazi ukuthi uNkulunkulu wethu uhamba nathi noma kungathiwa kwenzakalani noma zikhona iy'vunguvungu sazi ukuthi uJesu uhamba nathi uzosithulisa leso storm Almighty God Lord Jesus we pray ukuthi Nkosi uJesu ngiyakhumbula Nkosi yokulunga uqeda ukuthulisa isivunguvungu babuzana bathi what manner of man is this that even the wind listen to him egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sithi what manner of man is this Lord Jesus sithi umuntu muni uNkulunkulu okwazi ukuthulisa ngisho umoya baba kunomoya uNkulunkulu oyingcwele eminingi uNkulunkulu oyingcwele o-operateayo uNkulunkulu onomusa ey'mpilweni zabantwana bakho namhlanje kuseni sithi uNkulunkulu oyingcwele silence that storm in the name of Jesus thulisa leso storm uNkulunkulu oyingcwele esihlukumeza abantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele kunabantwana bakho abahlukumezekile bahlukunyezwa izimpi ey'thize uNkulunkulu oyingcwele ebekungamele ngabe ziyenzeke ey'mpilweni zabo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha namhlanje kuseni Jehova Nisi namhlanje kuseni Jehova Jireh sizosho njalo uNkulunkulu sizothi Nkosi uJesu nasi istorm esidinga uNkulunkulu kuphela kunezinto uNkulunkulu oyingcwele esingeke sakwazi thina ukuzihendisha uNkulunkulu ey'dinga amandla kaNkulunkulu ey'dinga uNkulunkulu kuphela ukuthi angenelele ngiyakhumbula uNkulunkulu oyingcwele abafundi bakaJesu bahamba bayotshela uJesu ukuthi nakho kushoda ukudla abantu bawu-5,000 sizobanikani uNkulunkulu oyingcwele siza kuwe size naloya mntwana
umntwana wakho othi naba abantwana bami bavukile ekuseni uNkulunkulu engcwele ngazi ngizobanikani ngizosho njalo Nkosi uJesu ngizothi multiply uNkulunkulu engcwele kuloko okuncane abanako send your destiny helpers Almighty God uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha desha akekho umuntu okulo life uNkulunkulu engcwele ekumele ukuthi makaswele ngegama lika Jesu ngoba izwi lakho liyasho lithi uJehova ungumelusi wami angiyakuswela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha lisho njalo izwi lakho uNkulunkulu lithi uJehova ungumelusi wami angiyukuswela ngegama lika Jesu Kristu we come against the spirit of lack uNkulunkulu engcwele we come against the spirit sokuswela uNkulunkulu nomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu engcwele lithi izwi lakho isela came to steal uNkulunkulu engcwele whatever the enemy has stolen uNkulunkulu nomusa emakhayeni abo uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray for restoration Lord that you restore uNkulunkulu engcwele lokho okutshontshwe uSathane we pray that you restore Jehovah Jireh lokho okutshontshwe isitha empilweni zabo uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu we pray for financial breakthrough Lord in the mighty name of Jesus uNkulunkulu engcwele uNkulunkulu nomusa nothando we pray for financial breakthrough Lord in the mighty name of Jesus uNkulunkulu engcwele kunabantwana bakho mdala weinsuku abasebenza imisebenzi emihle kodwa babanjwe izikweletu uNkulunkulu engcwele uSathane mdala weinsuku uyazenzela uNkulunkulu engcwele ngama debit order uNkulunkulu nomusa kunama covenant kunama agreement Lord abawenza uNkulunkulu engcwele sithi uNkulunkulu nomusa kunabantwana bakho uNkulunkulu engcwele abathwele kanzima uNkulunkulu abathwele imithwalo enzima mdala weinsuku abakulo life uNkulunkulu engcwele namhlanje kuseni Jehovah Jireh sithi uNkulunkulu engcwele siletha yonke imithwalo kuwe sithi sithwalele Jehovah Jireh sithi sithwalele Jehovah Nisi sithi sithwalele sithi thwala yonke imithwalo uNkulunkulu wethu siletha kuwe yonke imithwalo Jehovah Jireh ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu engcwele kunomntwana wakho ayekade send CV uNkulunkulu engcwele kodwa angabizwa ngisho kubizwa ku-interview uNkulunkulu nomusa nothando we pray for a divine favor uNkulunkulu engcwele uNkulunkulu nomusa nothando we know uNkulunkulu nomusa ukuthi the plans you have for abantwana bakho uNkulunkulu engcwele they are great uNkulunkulu engcwele they are mighty uNkulunkulu nomusa ama plans onawo ngeimpilo zabo Jehovah Nisi uNkulunkulu engcwele desha uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha desha manifest uNkulunkulu nomusa whatever it is uNkulunkulu engcwele edelay noma eblocker uNkulunkulu nomusa uNkulunkulu engcwele edelay noma eblocker uNkulunkulu nomusa ebablockayo against uNkulunkulu engcwele iprogress yabo ebablockayo against uNkulunkulu engcwele whatever that you plans for their lives uNkulunkulu nomuhla namhlanje kuseni siyayidiliza lezo idonga siyayidiliza siyayiphihliza siyahlakaza ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sidiliza indonga uNkulunkulu engcwele ezazakhiwe Satan ebeko Satan to block them Lord from their success Almighty God ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu engcwele uNkulunkulu nomusa nothando amacebo namaqhinga kaSatan they shall not prevail empilweni zabantwana bakhe abakulo life Almighty God ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha mdala weinsuku wena uNkulunkulu uNkulunkulu ophilayo Almighty God we come against amaphupho amabi uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha whatever it is uNkulunkulu engcwele elethi access uNkulunkulu nomusa kuleya bedroom dala weinsuku abantwana bakhabalala kuyo edala ukuthi kuze kube khona amaphupho amabi baba siwasha imiqamelo yabo with the blood of Jesus uNkulunkulu nomusa sithulula uNkulunkulu engcwele even umatrasi uNkulunkulu nomusa makukuthi uSathane khona into ayifakile ngaphansi kwamatrasi namhlanje uNkulunkulu engcwele siyayishisa with your consuming fire Lord in the mighty name of Jesus ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha mangabe ukuthi uNkulunkulu engcwele whatever it is uNkulunkulu nomusa mangabe ukuthi kuyi object ethize uNkulunkulu nomusa ezogada ukuthi uNkulunkulu engcwele umntwana wakho mangabelele kube namaphupho amabi ekhaya lakhe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha Baba we pray that you open their eyes uNkulunkulu engcwele and they get rid of their that object from the pit of hell Lord in the mighty name of Jesus ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu engcwele uNkulunkulu nomusa nothando wena uNkulunkulu wethu Almighty God unguJehova wethu we will pray uNkulunkulu engcwele until uNkulunkulu nomusa abantwana bakho uNkulunkulu engcwele njengokubuya kwabo beloke bebuyile kulo life ngenxa yokuthi bathemba uNkulunkulu bathemba yena yedwa bathemba wena wedwa Baba ukuthi as our Father is sitting on that throne as uNkulunkulu is sitting on their throne
umthandazo wethu uyawuzwa, and he is taking care of iy'nkinga zabo, iy'dingo zabo, each and every one of them. Father God, we trust you, Lord, ukuthi you are taking care of them, Lord. You are taking care of iy'dingo zabo, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. My Father, my God, we pray uNkulunkulu engcwele ukuthi uNkulunkulu nomusa kubonakala uNkulunkulu esihamba naye, ukuthi thina sihamba noNkulunkulu, sihamba noJehova Jireh okwazi ukuletha iy'nqola zomlilo ukuthi zizohlangabeza umntwana wakhe. uNkulunkulu engcwele, iy'nqola zomlilo zafika uNkulunkulu engcwele zahlangabeza u-Elijah, uNkulunkulu nomusa nothando. Babi iy'nqola zomlilo zafika uNkulunkulu nomusa ngesikhathi u-Elisha ehlaselwe yimpi, uNkulunkulu nomusa nothando. We pray, Almighty God, ukuthi noma ulethe ama-blessings abantwana bakho uwalethe ngey'nqola zomlilo, noma kungathi uSathane uyazama ukuwabhlokha mdala wey'nsuku ukuthi angafinyeleli kubo, but uNkulunkulu engcwele ngenxa yokuthi aze zizothululwa with iy'nqola, with the chariot of fire, Lord, uSathane cannot have access to them, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, wena uNkulunkulu wena wedwa, unguJehova wena wedwa. uNkulunkulu engcwele, namhlanje kuseni sizothi uNkulunkulu wethu, I will not let you go until you bless me, Lord. Washo njalo uJakobe wathi, I will not let you go until you bless me. We will pray uNkulunkulu engcwele ekuseni, we will pray ebusuku uNkulunkulu until mdala wethu you hear our prayer uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu nomusa nothando, we will pray uNkulunkulu engcwele, we will pray uNkulunkulu nomusa nothando until Nkosi yokulunga yamemeza impuphu sethi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele, until you heard uNkulunkulu nomusa ukuthi iyakumemeza, bathi beyikhuza aqhubeka yamemeza, nathi senze njalo Nkosi. So lokho esimemezile sithi, I will not let you go, Lord Jesus, until you bless me, Lord. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, kunabantwana bakho uNkulunkulu engcwele abakulo life, Almighty God, engaziyo uNkulunkulu nomusa ukuthi you will show off your power uNkulunkulu engcwele ey'mpilweni zabo mdala wey'nsuku, ngenxa yokuthi bayakuthemba, ngenxa yokholo lwabo uNkulunkulu nomusa. uNkulunkulu engcwele yenze njalo ukuthi uNkulunkulu nomusa njengalokho washo uthi because of your faith you are whole, ngenxa yokholo lwakho uphilisiwe, ngenxa yokholo lwakho you have received whatever you have been praying for years. uNkulunkulu engcwele, we pray, Almighty God, ukuthi each and every person, Almighty God, okulo life uNkulunkulu nomusa babuyazazi iy'nkinga zabo uNkulunkulu, uyakwazi uNkulunkulu engcwele ababambene nakho mdala wey'nsuku, uyazazi izimpi uNkulunkulu engcwele ey'sempilweni zabo, unnecessary battles, Lord. Uthezweni lakho akusiyona eyethimpi kodwa ingeyakho uNkulunkulu engcwele. Ngesikhathi mdala wey'nsuku lela lizwe lahlaseliwe, into abayenza badumisa Jehova Jireh, nathi sizothi uNkulunkulu engcwele sihlobise ngalobo bungcwele uNkulunkulu nomusa, lobo bungcwele obadala ukuthi leza zizwe zizeyibulalane zodwa uNkulunkulu, because you are able, my Father, my God. Wena uNkulunkulu who is able, Jehova Jireh, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sizothi uNkulunkulu engcwele yenza njalo nakwesethi simo Baba, sizosho njalo uNkulunkulu engcwele, sizothi yenze njalo Jehova nisi, sizothi yenze njalo uNkulunkulu engcwele Jehova Yahweh, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena uNkulunkulu engcwele who is able, my Father, my God, isho njalo lithi kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunalokhu thina singacabanga. Jehova Jireh, thina sicabanga according to i-capacity yomuntu uNkulunkulu, thina sicabanga according to umuntu uNkulunkulu engcwele, according to ingqondo yomuntu uNkulunkulu engcwele, according to i-limit yomuntu. But uNkulunkulu engcwele, when you answer us, Almighty God, siphendule Jehova Jireh according to your power, Jehova nisi, according to your capacity uNkulunkulu engcwele. You are able uNkulunkulu nomusa yokuvula ulwandle, wavula ulwandle, lisho njalo izwi lithi uNkulunkulu wavula ulwandle Jehova nisi, wavula ulwandle maqedana abantwana bakho uNkulunkulu engcwele bawela. uNkulunkulu engcwele awuzange uzubayekelele, awuzange uNkulunkulu nomusa uzubashiye, kodwa wavula ulwandle, wathi ngizokwenza inhliziyo kaFaro ukuthi ube lukhuni ukuze kuzobonakala amandla ami. Abanye babantwana bakho bakulo life, Almighty God, they are facing difficult situations, Lord, ngenxa yokuthi uNkulunkulu engcwele ufuna kubonakala amandla akho ey'mpilweni zabo. Sithi uNkulunkulu engcwele sesiside isikhathi umntwana wakhe ekhala, sesiside isikhathi umntwana wakho uNkulunkulu engcwele ekhuleka kuwe. Namhlanje Jehova Jireh, ngithi have mercy on them, Lord. Ngithi have mercy on each and every one of them, Lord.
ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Khona umuntu okulo life uNkulunkulu engcwele oze on behalf of their brother uNkulunkulu nomusa, oze nomfowabo obanjwe uphuzo ludakwayo uNkulunkulu engcwele, ngoba kuyi-weekend kuwumgqibelo uNkulunkulu engcwele, uzobe edakwa utshwala mdala wensuku, athathe yonke imali yakhe ayoyiphuza, azabe ney'kweleti emathaveni. uNkulunkulu engcwele, kunomuntu okulo life oze uNkulunkulu nomusa nesibling yakhe uNkulunkulu engcwele eboshwe usathane. Namhlanje uNkulunkulu engcwele, we pray uNkulunkulu nomusa for inkululeko ephelele uNkulunkulu nomusa nothando ngegama likaJesu. We pray uNkulunkulu engcwele for inkululeko kulabo bantu uNkulunkulu nomusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ababoshwe usathane, nanoma ungaluphi uhlobo ababoshwe ngalo ngegama likaJesu Kristu. We pray uNkulunkulu engcwele that you separate them, Lord, in the mighty name of Jesus. We pray, Almighty God, that you set them free, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngoba lithi izwi lakho esikhululayo emhlabeni nasezulwini khululiwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, esikubophayo emhlabeni nasezulwini kuboshiwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu engcwele, uNkulunkulu nomusa nothando, uyazazi idingo, uyayazi imkhuleko yabantwana bakho esebeyikhuleka iminyaka uNkulunkulu engcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray for peace in that home, Almighty God. Kuloya mshado uNkulunkulu engcwele, Baba, sikhulekela uthando Baba olwabahlanganisa uNkulunkulu engcwele from the first time dala wensuku beze decide ukuthi bashade uNkulunkulu. We pray uNkulunkulu engcwele that you restore the love uNkulunkulu nomusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu engcwele for peace uNkulunkulu nomusa. Kunabantwana bakhe abahlukumezekile emshadweni uNkulunkulu ngegama likaJesu, ngenxa yokuthi uSathane wathumela iy'ngelosi zakhe zakwazi ukungena uNkulunkulu nomusa zagain access kulela khaya. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sithi Baba, thumela umlilo oqothulayo kulela khaya uNkulunkulu engcwele, ushise whatever it is uSathane ayitshalile. Makuwukuthi uyifihle imbalini uNkulunkulu engcwele, yenza lezo imbali ibune ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Makuwukuthi uNkulunkulu engcwele uyifake kwi-painting, Lord, in the mighty name of Jesus, yenza leyo painting iwe uNkulunkulu, kubonakala amandla akho Baba. Makuwukuthi nanoma yini uNkulunkulu engcwele uSathane ayisebenzisayo to gain access kulela khaya ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu engcwele ukuthi uNkulunkulu nomusa, uthi whatever it is uNkulunkulu nomusa uSathane asebenza ngayo kulela khaya ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray for your consuming fire to burn it, Lord, in the mighty name of Jesus. Lord Jesus, we come sihamba sithumela ingelosi ukuthi zihamba hambe uNkulunkulu engcwele kulawa amagceke uNkulunkulu nomusa, and set your fire uNkulunkulu nomusa. No weapon formed against that home shall prosper in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu engcwele, asikho isikhali esiyomndeni esiyophumelela ngegama likaJesu Kristu. Asikho isikhali esitolelwe lakhaya esiyophumelela ngegama likaJesu Kristu. No weapon formed against each and every person okulo life shall prosper in the name. Asikho isikhali eselwe bona esiyophumelela uNkulunkulu engcwele. Kunabantwana bakhe abokulo life, Almighty God, engaziyo ukuthi uNkulunkulu nomusa fanele ngabe manje ngoba kumhla ka-17 May fanele ngabe bakwenye position, but uNkulunkulu engcwele angazi ukuthi yini edelay uNkulunkulu engcwele i-promotion yabo uNkulunkulu nomusa. Fanele ngabe badrive iy'moto zabo uNkulunkulu engcwele, but I don't know what is delaying them uNkulunkulu engcwele. Father, we pray, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu engcwele, whatever that is causing it delay uNkulunkulu nomusa, ukuthi uNkulunkulu engcwele bahlangane uNkulunkulu nomusa, bahlale kwi-position where uNkulunkulu engcwele obadinga kuyona uNkulunkulu nomusa. Kunabantwana bakho abasebenza uNkulunkulu engcwele a very underpaying job kunalokhu uNkulunkulu engcwele abakufundela uNkulunkulu nomusa. Baba, we pray that you correct that error. Kune-error enkulu uNkulunkulu engcwele, kuyi-error uNkulunkulu nomusa nothando ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ukuthi abantwana bakho to be the tail uNkulunkulu engcwele, kodwa izwi lakho lithi we are the head and not the tail ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu engcwele ukuthi mdala wensuku you put them in the position la abazorepresenta khona i-kingdom yakho, ukuthi ngilana ngenxa yokuthi uNkulunkulu wangithatha lana wangibeka endaweni ephakeme kakhulu. uNkulunkulu engcwele, bathathe uNkulunkulu nomusa ubabeke endaweni where they will testify of your goodness, where they will testify of your power. uNkulunkulu engcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, we
pray uNkulunkulu engcwele ukuthi ama-testimonies abantwana bakho abangena kulo life, Almighty God, they shall come uNkulunkulu engcwele benegama leyinhlungu lenhlupheko, kodwa they shall come out with igama lithi I am blessed. They shall be blessed ones, Lord. They shall be blessed uNkulunkulu engcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi yehlisa izibusiso zakho njengemvula Jehova Jireh. Sithi yehlisa izibusiso zakho njengemvula Jehova Nisi. Sithi yehlisa uNkulunkulu engcwele phezu kwabantwana bakho, phezu kwemndeni yabo, phezu kwabantwana babo uNkulunkulu engcwele. Father, kunabantwana bakho abakulo life who came on behalf of their children, Lord. Bathi uNkulunkulu Jehova Jireh, abantwana bama basebenzi uNkulunkulu engcwele. We pray that you open doors yemsebenzi for abantwana babo uNkulunkulu engcwele, good paying job, Almighty God. And Baba, we pray for imisebenzi uNkulunkulu engcwele ezodala ukuthi uNkulunkulu engcwele ba testify ukuthi yay, I do not even put a CV, but angazi ukuthi kwenzeke kanjani. Baba, we pray uNkulunkulu engcwele ukuthi kube nabantu abazohlangana nabo abazoba recommenda uNkulunkulu engcwele, njengo Josepha owarecommendwa isibosha wathi ngiyamazi okwaziyo ukutolika amaphupho uNkulunkulu engcwele ngenxa yokuthi wahlangana nomuntu ozomrecommenda, wamthatha wambeka endaweni ephezulu, wanikeza isihlalo sobukhosi ngenxa ye-recommendation warecommendwa umuntu uNkulunkulu engcwele. We pray uNkulunkulu nomusa ukuthi we attract such people abazosirecommenda uNkulunkulu engcwele ey'ndaweni ey'phakeme, ey'ndaweni ey'phezulu uNkulunkulu engcwele, abazorecommenda abantwana babo ey'ndaweni ey'phakeme, ey'ndaweni ey'phezulu uNkulunkulu engcwele. Kubonakala amandla akho, kubonakala uNkulunkulu esihamba naye, ukuthi thina sihamba noNkulunkulu ophilayo, ukuthi thina sihamba noNkulunkulu okwazi ukwenza icebo, sihamba noNkulunkulu who's a covenant keeping God, who's a miracle working God. Sihamba noNkulunkulu oneplani, ohlezi eneplani ngeyinhle. Uthi for I know the plans I have for you. uNkulunkulu engcwele, uNkulunkulu onomusa nothando. Lisho njalo izwi lakho lithi for I know the plans I have for you. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu, masingakhali kuwe sokhala kubani? Masingazi kuwena sizoya kubani? Masingathandazi kuwena sothandaza. Asinayo imithi thina uNkulunkulu, asikubathandazi ngoba ithemba lethu likuwe uNkulunkulu engcwele. Ithemba lethu lunguwe Nkosi uJesu. Sithi yenza njalo Nkosi uJesu, thina asingabaza amandla akho, asiwangabaza amandla akho. Lisho njalo lithi mangabe unokukhola ungangabazi, asiwangabaza amandla akho Nkosi uJesu. Asingabazi ability yakho, asingabazi capacity yakho, asingabazi uNkulunkulu engcwele ukuthi you are able, Lord. You are able, Jesus. You are lithi izwi lakho usihambela ngaphambili, Almighty God. Namhlanje uNkulunkulu engcwele kunabantu abayemcimbini uNkulunkulu engcwele, we pray abayemcimbini uNkulunkulu engcwele, we pray Almighty God ukuthi abantu abazohlangana nabo umdala wensuku kuba abantu uNkulunkulu engcwele abazokhoza ushintsho oluhle uNkulunkulu engcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Jehova wethu, siyabonga uNkulunkulu engcwele. Ngiyabingelela bazalwane ekuseni, siyabingelela bazalwane ekuseni. Bazalwane, kade siku-live for midnight, sasavala ngo-2. From midnight siqale ngo-11 kodwa siqala ukukhuleka ngo-12 bazalwane. And abantu they came, and it was a very powerful prayer. We had uSisilunga as a guest, and she prayed. Bazalwane, ngisazophinda futhi ngim-invite ukuthi aphinde asijoyine, ngoba bengithembisile ukuthi ngo-6 ngizongena futhi ngizamile ukuthi ngidrive fast ukuthi u-6 ungishayele sengisendlini khona ngizokwazi. Sisi wami, I was with you ebusuku. Hello sis, benginawe ebusuku Sisiphila, benginawe ebusuku, ngiyakhumbula ubukhona ebusuku. Besikhuleka nawe siba awulali, angazi ukuthi awulali. Kucela ulale sisi wami, masiqede la cela uhambe uyolala ngoba besinawe ebusuku. We were praying ubusuku, size sayivala ngo-3, size sayivala kuya ngo-3, hapha ebusuku kuya ku-3 ulive bazalwane. Sikhuleka ngoba sizosho njalo sothi uNkulunkulu angeke size sikudedele ungakasibusisi. Sizosho njalo sothi uNkulunkulu angeke size sikudedele ungakangeneleli kule situation yami. Sizosho njalo sothi uNkulunkulu sifuna ukubona amandla akho. Sifana nalowo owesifazane owayenomopho
othi ngizobamba umphetho wengubo kaJesu. Wathi kulungileke ngoba uJesu babhizi bangapha nangapha kodwa mina ngizobamba umphetho. Ngale prayer bazalwane siloke sihlangana kanje. Kusasa ngiyacabanga ukuthi nakusasa sizohlangana ngo-6 kuya ku-7 abazalwane or 6:30 abangena ey'nkonzweni sicela basheshe bashiye nje ngo-6 bayolungisela uke ey'nkonzweni, but abangena ngo-10 cause kube ne-request futhi ukuthi asihlanganeni kusasa bazalwane, cause bengingangeni Sunday cause benginalokho ukuthi abazalwane vele baye enkonzweni bayokhuleka, but siyazi ukuthi enkonzweni kune-program yakhona where you pray nisakhuleka khona uqala iculo yabo. So if sizothandaza kanje bazalwane, ngiyanitshela sizoqhubeka sithandaze. Usathane akathi noma eletha iy'nto zakhe ama-angels akufika uthandaza, akufica ufithi bazalwane. The reason why usathane ehlase ngelinye ilanga ngiyotestifya bazalwane. Kodwa bazalwane, akathi usathane mangabe ethumela iy'nto zakhe, amadimoni akhe or ama-agent akhe or ama-monitoring spirit, asifice sithandaze, asifice si-surrounded by the fire, asifice sibhodla amandla, asifice sibhodla umlilo. Atheka kuvesane kushaye ukuthi qim ngoba thina sifake the armor of God, the armor of salvation. Sifake i-armor, sifake iy'khali zethu, sifake sihlome bazalwane. Our weapons are not carnal, lisho njalo lithi iy'khali zethu akusizona ezenyama bazalwane kodwa ezikamoya. That is why thina sisazothandaza bazalwane, sazothandaza bazalwane. Wherever you are, cela nje ukuthi kube into yakuthi you know what, u-2025 yes ngiwuqale ngendlela yami, but mina right now into engizoyenza mina ngizothandaza, ngizohlakaza. Siphethe umbayimbayi bazalwane, siphethe umbayimbayi, siphethe igama elinamandla okudlula wonke amagama, siphethe umbayimbayi, siphethe inqola yomlilo, sizohlakaza, sizothandaza bazalwane. We will pray. I will encourage you to pray. Njalo bazalwane ngizovuka ngo-5 AM. Ngo-Monday ngivuka ngo-5. Kusasa kodwa ngizofika ngo-6 ngenxa yokuthi ngiphuma emsebenzini. I was working night shift bazalwane. Sizohlangana sizothandaza. Ngiyacabanga futhi ukuthi kungenzeka ukuthi namhlanje ebusuku sibe ne-midnight prayer futhi again namhlanje ebusuku. Kodwa ngeke zibe yinde kakhulu ngoba abantu they need to go to church. Abazalwane. But ngiyacabanga ukuthi namhlanje ebusuku ngo-12 sihlangane siphinde sizothandaza bazalwane. Sothandaza bazalwane. Ngiyabonga kakhulu ama-gift, ngiyabonga ama-likes, ngiyabonga isikhathi senu bazalwane. Ngicela nibe nosuku oluhle. Ngicela abashada abaye emshadweni namhlanje bazalwane nibe bahle, nigqoke kahle nje on my behalf. Nigqoke kahle bazalwane, nibe bahle ngoba nathi siyeza emshadweni wakho. We are coming to uSimeme, siyeza emshadweni wakho nathi sizobe siswenkile angithi. Nawe-ke uye emshadweni walo nomunye umuhle, siyeza nawe kowakho. We are praying ukuthi uNkulunkulu akuhlanganise with umkhwenyana or umakoti enizophathana kahle naye. Siyeza emshadweni yenu, siyeza nisimeme bazalwane, nisimeme nisibize. Ngiyacela bazalwane, as before ngivala ulife ukuthi can you please take this 10 minutes to follow each other because bazalwane usazoba ku-life nawe sikujoyine sikulalele whatever it is uNkulunkulu akuphathise yona, because we are working for our Father. We are working, sisebenzela i-kingdom yethu, sisebenzela ubaba wethu. One way or another ngiyazi ukuthi kunabantu abashayi abathi mina ayimshayi, but kunento kunomyalezo. Ngake ngenza ivideo bazalwane, please follow my account le khona enye i-account yami ngicabanga ukuthi ikhona ngibhalile on my bio. You will see my videos, you will have an idea ukuthi ngubani. If you follow my account, account yami, it's an international account engiyisebenzisayo to make videos. Angikwenza ama-videos lana because lana ngizothandaza. Lana ngizile ukuzokwenza okuningi, ngizothandaza bazalwane, because le account eyasekhaya. Abantu basekhaya bayadinga ukuthi sithandazisane, sikhulekisane. Ngizothandaza namhlanje, imini engithandazayo, kusasa uwena ozobe uthandaza. Senze njalo nje, siqhubeke bazalwane, sikhuleke. Silifunde iBhayibheli. Bazalwane, yazi ukuthi I'm going to share this scripture
ngicabanga ukuthi kuMateyu 16, I'm not sure. Okay, la uJesu uthi bathi abantu mina bathi ngingubani abantu, ubuza yena uthi bathi ngingubani abantu, and then base basho ukuthi hayi wena u-Elijah, wena ubani, wena umprofethi in. Usethi wena uthi mina ngingubani, wena-ke manje uthi mina ngingubani. It is important bazalwane ukuthi who is Christ to you? uJesu ubani kuwena as an individual? Ubani? Mina njengoba ngila ngiyazi ukuthi uJesu is everything to me. He's ukunqoba kwami, ukuphila kwami, uyi-eternal life yami, because mina I believe ukuthi I have eternal life with Christ. I believe ukuthi I have eternal. Lokho ngizokutholaphi? Ngikuthola in the Bible bazalwane. Ukuthi he's eternal life. He's my provider. Bazalwane ungicabangela okuhle. Ubaba kumina, uNkulunkulu kumina. Yebo? So uthi wena uthi ungubani? So namhlanje kuseni ngifuna ukuthi uthi usuku la namhlanje uthi ubani uKristu kuwena? Who is Christ to you? Who is Jesus to you as you are here kulo life? Ubani uJesu kuwena? Why are you here? Ubani uJesu kuwena? If you know and you believe ukuthi uJesu uNkulunkulu, uJesu ayikho engenzeka, uJesu ilo owafa wavuka, uthi uJesu kuJohn 14, John 14 verse 12 uthi if you believe in me and my works, you can do what I did and even greater. Yabo mayithi great, ungenza okungaphezulu kwalokhu mina. So if you believe in him, ubelieve neBhayibheli elabhalwe uyena, you qualify. You qualify to do greater things. You qualify to do greater things. Silana kule generation to represent the kingdom kaNkulunkulu. Sila ngoba sithenjiwe bazalwane. That is why ngithi please can we follow each other, because mina as I'm working for the kingdom of God, nomunye uNkulunkulu uzomnika enye assignment ukuthi wena yehamba ukwenza ukuthi, and umoya engcwele will be helping you ukuthi okay fine, mawukuthi it's not live, mhlawumbe kuzoba ivideo. If mina ungifollowisha nami ngikufollowisha ama-videos akho, surely azofika kumina, and ama-videos akho mina ngeke ngize ngiwaskiphe, ngizowabuka wonke, ngilike, ngicomment. If ivideo yakho ifika kumina, noma kungathiwa kunomzalwane bazalwane engenza ivideo, ngicabanga ukuthi bekuqala unyaka ngoJanuary, ngenza ivideo ngathi so you have a very powerful message but you are not sharing it with us. Lo mzalwane from that day waqala wasebenza, wenza ama-video, wakhuluma ngoNkulunkulu, wafunda iBhayibheli, and I was so glad ukuthi ngokwenza ivideo yami eyodwa ukuthi kune message onayo. Umzalwane kunomuntu owaqala wathi mina I'm going to work for the kingdom. So bazalwane, ngoba ngithi let's follow each other, because ngoba ngiyazi ukuthi kune message vele uNkulunkulu. You are not here by a mistake. uNkulunkulu uzokwenza umsebenzi empilweni yakho. You can never encounter the Lord Jesus and be quiet. Awukwazi ukubona amandla kaNkulunkulu and be quiet. That is why kuhlezi kunegama elithi testimony. We are testifying, siyafakaza ngenxa yokuthi mangabe umbonile uJesu enza umangaliso empilweni yakho, awukwazi ukuthula, akuthuleki bazalwane, angeke uzuthule. If kwakunganjalo owesifazane waseSamariya wayengeke aze agijime agcwale ilokishi athi ngimbonile. Ma umbonile uJesu, you will testify. Bazalwane, ngiyabonga, ngicela nibe nosuku oluhle bazalwane. Ngiyabonga ngoba ngijoyina manje, abangijoyine kade sinabo ebusuku. Nkosi yami, cha ni strong, ni fit. Mina nje bekuthi angiyolala, but ngathi because I made a promise ukuthi ngo-6 ngizobe ngikhona, ngathi cha, let me keep my promise. Ngize kubazalwane and pray nabazalwane, ebese ngiyahamba ngihambisa ingane esikoleni ina something sports day. Angazi ukuthi ngizokwenza kanjani because I'm going to work again tonight, but bazalwane ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nje bazalwane, ngiyabonga. Nibe nosuku oluhle. uNkulunkulu uyanithanda. uNkulunkulu bazalwane, umndeni wakho uyakuthanda. Makuwukuthi kune-situation edala ukuthi udoubt whatever it is, but you must know one thing, uNkulunkulu ukunikeza umama nobaba abakuthanda conditionally, abakuthanda ngendlela emangalisayo.
uNkulunkulu uyakuthanda. Mangabe kuwukuthi kune-situation eyenza ukuthi uyidoubt, please. Abazali bakho bayakuthanda, umndeni wakho uyakuthanda. Bazalwane, please. Ngiyacela bazalwane, sikhumbule lolo thando. Acknowledge that love. And laba abamuncu abasetshenziswa usathane asikhohlwe nje ibona. Sifocus on the people abasithandayo, sibathande nathi. Masihleli nabo kungabi ijoke ukuthi bahleli nathi hlezi bezolalela iy'nkinga. Just asithandaneni, kube nje nemood yothando, kungabi imuncu, because sesikhalile sekwanele manje. uNkulunkulu uzwile ukukhala kwethu, sesikhalile sekwanele. uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwethu. Ngiyabonga bazalwane, ngiyacela ukuphuma. Oh, Thank you, Jesus.